Kahle kahle umama angaze angenze ngiyenze leyo nto ngempela ngendlela angiphatha ngayo. Yena lo mama. Yes, yeah. Okay. Ngingaze ngigcine mfethu kuwukuthi lento ngiyayenza noma ngingasho ukuthi ngiyenzile, kodwa ngaze ngigcine kungathi ngiyayenza ngendlela enangiphatha ngayo. Uma ukhuluma ngendlela akuphatha ngayo, what do you mean? Mhlawumbe khona izinto ezenziwa uManzimande ongazithandi, noma khona izinto kwi-relationship yenu obonayo engathi akenzi kahle? Eyi mfethu, kube si-off cameras ngabe mfethu ngiyakutshela nje iqiniso mfethu ukuthi yini inkinga yami ephakathi kwami naye umama. Asikhulume mfethu, yabo, njengoba sila sizolungisa, ngithi yena Kodwa mfethu, i-national TV. Usebhalile yena ngani? Yes. Wabhala, siyazi manje ukuthi wena usolakala ekutheni umithise udade wabo, and I'm sure yihlazo lelo ukuthi abantu balibuke. Naye-ke khiphe zakhe iy'ndaba sizwe khona sizokwazi ukulungisa. Eyi bafo, umama, eyi, umama ubuye angishaya isandla mfethu, ubuye angishaya isandla impela. What do you mean ukushaya isandla? Unako nje ukuthi abe namamuthi, ufuna senze ucansi mekuthanda yena. Kodwa ubusipikela la ukuthi izolo mnabisile, wa-happy, wavuka ekuseni wabonga. Bethandile. Bethandile. Ya, bethandile. Unjalo nje mfethu, unamamuthi kahle kahle. Oh. Yabo, nami njengomuntu wesilisa mfethu, ngibone ukuthi umuntu wesifazane bazizela ke, ngizothini ke, ngoba isikhathi esiningi bayizela naye udadewabo. Uze wafika kumina engenzela izinto engingayi understand, nami ngabona phela ukuthi hayi, le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi ulalile nodade wabo noma nijolile? Uyazi bafisa ukaphi? Isuka kuyena isithandwa sami lesi. Isithandwa sami sinokuthi sixoxele abangani baso oqala indaba zethu zothando. Isithandwa sami sinomkhuba wokuxoxela udadewabo lomncane, incane leya ngane, ukuthi angayixoxela indaba zethu sobabili. Uyayizwa lonto ukuthi senza kanjani? Mina ngibuye ngimphoqe ngithi akaphenduke, ngibuye ngithi akabhekele kwaZulu, ngibuye ngithi akabhekele Port Shepstone. Ingane ke manje mase ingibona iyafuna phela nayo ukuthi experience Iphendule lento, uyayibona leyo nto? Okay. Nami ke njengesoka, njengomuntu onemizwa, mfethu, ayikho indaba into engayenza, ayikho into engingayenza. Mina kodwa ngifuna ulibeke ngembaba ke bafo ukuthi ya.